Lesi isiqephu sesine. Isikhathi sasekuseni, inhlamvu yelanga isiphumile. Sekunesiminyaminya lapha edolobheni, iy'moto ziyaphuma ziyadedelana kanti ezinye ziyangena zithulula abagibeli. Kude buduze nedolobha uma ulifulathela kunojantshi wesitimela, kuwona kulokhu kudlula abantu gqwa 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 belibangise emsebenzini. Kuwona lowo jantshi kunehlahlanyana elinganakekile eliyisikhotha, uma ungena ugxila kunomphemo phakathi owakhiwe ngoshekhasi abamnyama wase wasekelwa ngey'nduku ngaphakathi. Phakathi kwawo-ke lo mpheme kukhona uSibusiso uyathandaza, uthandazela phansi. Kuyabonakala nje ukuthi kade eqalile ukuthandaza ngoba useze wajuluka nekhala. Mengasuka kuwe ngingayaphi? Ngingayaphi ngempela? Abba baba, Abba Messi olungileyo. Wena baba uyanginakekela, uyangondla njengoba wenza naku-Eliya, wathumela amagwababa amnikeza inyama nesinkwa. Ukwenzile nakimi baba, wangondla. Baba ngiyabonga ngemali ongiphe yona. Alule isandla athinte isikhwama semali esiseduze kwakhe. Baba ngiyazi umnikazi waso uyakhala lapha ekhona, kodwa baba ngithi ngiyabonga. Ngiyabonga baba ngokungivula kwakho amehlo njengoHagari wangikhombisa sona phansi, abantu besidlula bengasiboni, kodwa wena wakhombisa mina. Ngiyabonga baba, ngiyabonga baba, ngiyabonga baba, ngiyabonga. Iswele wona umlomo ezinkulungwane, uthi uDavide uma ebhala amahubo, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke akwenzele yona yomusa. Ngithi nje baba ngiyabonga, ngiyabonga baba, ngicela ungigcine baba, njengoba sengiphuma manje ngiyoqhulaza, ngiyocinga insimi engase ngiyilime. Ngiyazi wena baba uzongibheka, ngiyazi wena baba uzongigcina, ngiyazi wena baba isandla sakho sizoba phezu kwami. Wena futhi uzophinde ungivule amehlo, ungikhombise lapho kumele ngiye khona. Ngegama likaJesu Kristu, amen. Avuse ikhanda uSibusiso ebese evula amehlo. Eduze kwakhe bese ethatha ibhulukwe elusiyasebenza aligqoke khona ehlezi. Kwazise phela ngeke aligqoke emile ngoba phela lo mpheme wakhe mfishane. Ebese egumula leli jezi aligqokile, kusale iskipa esimidwayidwa ngaphansi. Kuthi ey'nyaweni zakhe agqoka amateki amnyama awathenga izolo ngemali ayicoshile. Ebese ethatha isigubhu esinamanzi phakathi akhokhobe naso ayophuma ngomnyango lo wompheme. Ebese ehlamba ubuso, kuthi asalayo bese eyawaphuza, ebese waphonsa phakathi kumpheme wakhe isigubhu. Awuzungeze umpheme wakhe elokhu ehlabelela kancane icule lingezwakali, alalise iy'nduku zompheme wakhe sakubhidliza. Ebese ayilungisa-ke yena, ebese yaphuma kuleli hlashanyana elinganakekile, ahambe njalo aqonde edolobheni. Kunabasizi babashayeli abalokhu bememeza iy'moto bey'chaza ukuthi ziyaphi. Indlebe kaSibusiso iqaphele lona omemeza kakhulu olokhu ephindaphindile. Elokishini, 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 ungasali, elokishini, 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 nansi elokishini, elokishini, elokishini. USibusiso ajule ngokomcabango kufika isithombe somuntu wesifazane ayibone ekhuluma naye. UBishop uthena uzongiyisa eBhayibheli College khona ngiyofunda kahle iBhayibheli bese ngifunda nokuthi ibandla liphathwa kanjani, ngoba uthena nje ufuna ukulishiya ezandleni zami leli bandla bese niyahamba eyohola elinye ibandla. Kodwa mina angifuni ukulihola ngedwa leli bandla, ngifuna ukulihola kanye nawe sithandwa sami. Manje wena uthini? Amamatheke lona wesifazane kuze kube sengathi amehlo akhe acwebe inyembezi. Kushuthi mina ngizoshada nomfundisi? Hawe ma. Aphazanyiswe ilo msizi kamshayeli omphambi kwakhe. Yathi imoto elokishini bras, ungasali, iyona le, iyona le. Asho ebekhomba itekisi, umsizi aphendula ikhanda uSibusiso ayibuke itekisi. Aqaphela othile owesifazane amfanisayo othengayo okuthile komama abadayisayo etafuleni ezoshaya uvalo oluncane. Aqaphela indandatho emunweni walo wesifazane akhulumele phansi.
Hayi bo, kungenzeka yini?